Ngitshela bona futhi kum. Inenze pheze intsha. Usamnengixolele ngathi ngalokhu nginwaye kanje. Sendaphi kombe Nkosi hawu Jesu. Sendaphi lezi zinto. Bevuse ku-inbox labuza bonke kuba live nina kanti kwenziwa kanjani Nkosi yami njani ngicineni webgood lalela bengiza ngiblive namhlanje babhizi ku-inbox bangi-DM bonke uzoba live nini angazi ukuthi yiphi lento kumele ngibe live yona-ke lawa bantu bek-DM abezela manje sekufikile-ke ngigcineni nginjalo ngihlezi nje webunguni umnguni akusumkhuhlane lona akusuwo angazi mina sonzakalani yabo nje bengingangena ebhedeni ngalala nje ngiyacinana sekuphelile-ke sengigcineneke yilento vele ngibasele tu but uma ngingavuka manje ayi ngibe right angilali nje ngincinane angazi mthiwa ngizweleni la ku-live kuthiwa ngize ku-live angazi ukuthi ngizothini akazadalutho ngikhathele ngifuna ukulala ayanda bayangivusa mani ayanda uphi yena vele ubale khaya asiblokhane kutshele asiblokhane like lapho ngifisa lapho ngiyangena uzobenest ngiyangena ngo-7:30 ngizovuka ngo-6 ngiyangena 7:30 ngizovuka ngo-6 ngide allergy yobuthongo. Is that even possible? Yeah. Ube allergy. And anginawo umkhuhlane nginganenzela ngingaba live even tomorrow. Ngizobe ngi-right. Ngangena nje ebhedeni ngalala. Ziyakhala. Izongicishe ngakhala because amakhala bese evaliwe woku-2. Ngiphefumula ngomlomo. Ngavuka ngahlala ngezinqa. Ngathi hayibo nakho ngizofa. Hawu. Ucabula busy. Ngisemnameti. Ngiyabo working. Ngisabela busy Nkosi yami. Guys ngiyabuya manje ne. Ningaphumi. Ningaphumi ngoni. Ngizobela mina busy. I understand. Dubai ngisama umngani wami. Guys angazi mhlawumbe yibili lenkinga ye-network lapha noma kwenzakalani kodwa nje akuhambi kahle. Awu Dubai ngithi ngizombheka nango. Hayibo. Amen. Athi ngizosho sesithobe sebhasi. Amen. Ayibongwe. Ayikho. Ngeke. Sibonga ukuphila.
Kunjani konke? Lapho ngize ngizoku-invite ngiqeda invite u-Ayanda manje. Cha mina ngithi ayibongwe inkosi. Angani? Hayi nje ngisibonga ukuphila emhlabeni kaJesu. Dubai. Uyaphila? Ngiyaphila. Benjani usuku lakho? Ngikhathele. Namhlanje emsebenzini umphathi ungisebenzise ngaze ngacasuka. Waze wangikhumbuza ukuthi ngizowenzani la. Umkhwanazi uthi wambloka umphathi wakhe. Ngiyacela na umbloke. Meze kudakela. Awu iyona ke. Usho njalo? uGeneral Mkhwanazi? Usho njalo? Wambloka. Nawe ngikupha amagama manje akhayo, inkulumo yakhayo, mbloke umphathi wakho meze kudakela. Mubloke. Ngicela ukutshela ukuthi bengihla nginyuka ngiyoprinta. Ngiyimlo nje ubhini wasofisini ugcwele amaphepha. Yabona-ke nansi enye inkulumo yakhayo. Uma bezokugqilaza ngokuprinta, umshini wokuprinta uyafa. Angisho ubula wena kodwa uyafa. Hayibo. Bekumele angizabo la kamasipala kumele kwenziwe i-report yabo. Nabelo submit. Hayi. Ethi ngithi hayi lawo. Hayi le. Hayi. Nxesi. Nje ngamfisha kangaka namhlanje. Hayi inkosi yami. Hayibo wemambala nazi phela insuku uyisondela ngithi ngoba into yomuntu emhlabeni. God. Cha ngisho insuku ziyasondela phela. Hayibo angisho ukuthi ngizaphambi kwakhe ngathi ngizethe. Loya ngishona impela loya. Ngiyukhumbula kahle ukuthi wathi loya hayi lo. Kodwa phela ngangimile ngesithembiso. Ngathembisa. Khulekani Nkosi yami. Buku uyaspala mfethu, uyasimala. Hawu Pipe seyenze njani yathi? Ngifuna ukhale nje for no reason. Udinwe ngibone ukuthi udiniwe. Manje amalungiselelo ahamba kanjani? Hayi yonke into sesifuna ukuthi manje inkinga isikhathi enginazo ukuthi ngizohamba nini. Hayibo and kusasa ngiye-meeting ngo-10. Hayibo. Ngiyazile ngilalaza. Nami mina yabo ucabanga kufanele ngibe seMaritzburg mhlawumbe ngo8:30. Hayibo. Meeting yami engayi-attenda ngisanda kuqasha. Ngalala emithingini. Awukho serious wena ngesibani. Leya kwakuyi-meeting yami yokuqala ngqa. Ngalala. Lapho umphathi wethu ama-minutes wabhala. Mina ngibuza ngabhala yini? So sengiyaqinisekisa ukuthi senze siya emithingini komunye umasipala. Ngiyodoba ofishi. Njengoba ku-12 manje. Ingasikhathini meeting yakho? Ngo-10. Hayi uzobe usu-right ngo-10 uphuza ama-Red Bull. Kumele ngiqale emsebenzini. Uphuza i-Red Bull, uthenga i-Red Bull endleleni. Hayibo. Ngiyacabanga nje ukuthi hayibo abantu engingabajwayele ngiyolala nje. Phela uzofika wenze ngathi uyatype. Bese uyayibona. Kodwa akukho ukuzolisa manje se-meetingini ngeke. Ayikho ebese ngizongiphethe nje yokubhala. Ngithatha ngithatha. Ima webongela akwenza into right emhlabeni uphila nje. God. Uyayazi into engikhuluma ngayo. Cela wenze into right. Hayi kula ngizokwenzela. Ngokusetha. Ngenzile nje. Shada. Ima ishiphi yantu izothi ngifekela. Hayi wena bethu. Wena. Angisayiboni i-fist bump yami. Bana. Ngabe Ayanda uphi?
kade ngi-inboxa. Ungi-inboxile ngibona kanti ubala nini? Mfethu, kade ngikhuluma naye nje earlier. Kade ngikhuluma naye. Okay, Uku-inboxile? Wena wangacabanga ukungi-inboxa mhlambe? No. Ngoba Liyaphiyaza. Ukhaya liyaphiyaza la. Hayi yabona ikhathide yabona nje yabona khathide hayi lapho esikoleni nje ngangenza i-maths list igudla nawe-ke le nkalakatha. Ngitshele ngilost. Got easy people. Itsini Bongeka, people say maths is difficult because they are always finding X and Y instead of you and I. Inobunkondlo leyo nto. Ngivele ngabona nje u-maths no-X ngathi ngisayiqedile. Inobunkondlo leyo nto. Oh, people say maths is difficult because they are always difficult because they're always finding X and Y instead of you and I. Hayi bo khathide. Akhathide. Bongeka, ngicela ukubuza. Wena mangathiwa umjida manje. Awusheli intombazane nje. Like randomly ungathini? Kuthiwa umjida manje. Kuthiwa nje nayo intombazane awuyazi, uyaqala ukuyibona. But kudla nayo disi uthola inamba-ke. Kudla nayo uthola inamba. Okay, I think ngithini njazis ngiyaphila athi hayi ngiyaphila imbuzi yaphila athi imbuzi igama lami ngubongeke ngiwadlangela ngicela ukubuza ukuthi ungawaqoba asho it's alright sazamuhla ngiyabonga. What else? Mbuzi usuhlala kephi? Hayibo, usuwela umuntu nje wena. Phela ngam-approach nje sawubona njani ngiyaphila nami igama lami ngubongeke usisi ngicela ukubuze nokaba then asho ukuthi ngoba ngithi yazi ngikubona uzalene and you cut ilokhu nje. Awukho serious wena ngempilo. Ngitshela ukuthi futhi phela bra nje mangisa mhlawumbe ngathi singaqalaza vele ngathela kuwena ozamuhle ozaqoka kahle ozonuka kamnandi. Yabona-ke futhi once intombini ozamuhle ozoqoka kahle ozonuka kamnandi. And ukhona lokuthi vele nomfana futhi uyangizwa. Bongeka mhlawumbe una 3 to 5 minutes. Mhlawumbe yabo angathi mhlawumbe nise-liftini no kodwa fast ufuna ukushaya into fast ewala uthole inamba. Ngiphi inamba yakho? Ngathanda ukuthi hayibo ozamuhle ethi akafuni mfethu njani ngiyaphila. Uzophela ipani wena. Uzophela ipani wena. Kanti kuthiwani? Uzophela ipani wena. Hayibo. Kanti ima Bongeka uvula ilift qing mhlawumbe use-ground floor uyangena. Okay nangu-ke lo sisi awumazi uyapi kushuthi una like mhlawumbe angithi ngizombingelela then ngimbuza uze uya ngakephi then into engiyisa tu mina ngimfunje umuntu lokho engigudlela igulu yanginyanyisa nje ngisho isikhathi sami. Nangu nosandi uthi usandi uthi ipani lelo. Uzophela ipani wena. Uzophela ipani lapho ngeke. Lokhu uqinga langa madlangalelo omuhle lapha angisanyanyile. Hlala ndodabeni ngishade ipani ngidlule. Uzophela ipani wena. Uzophela ipani. Yabo mina inamba yami. Mina ngisho kahle ngithi ngibambe lapho ku-TikTok ngi-DM ngizokunika inamba. Ngazi kahle usayiphendula nje mina yonke. Uzophela ipani wena. Uzophela. Athi nina nishela kanjani? Nishela ngamanga ngiqamba amanga. Hayibo mina yabo nje mina ngikwi-strike saleyo nto angiyenzi ngoba ngiyabona engathi hayi angikwazi ukuyenza. Hayibo mfethu into yabo nje nina into ethandwa amantombazane if ukuthi kuyaphuthuma hayi njani ngiyaphila right ozamuhle ozonuka mnandi ozoqoka kahle right compliment. Okay ngiyathanda ngikwazi kangcono ngicela ngiphe inamba yakho. Hayi ngeke ngikwazi ngicela ngiphe ilo nakho ku-social media
Hayi okay ngubani? Finish. Phela kuyinto uzochaza ukuchaza-ke. Usungilandela emoli unginyanyisa. Hey Bongeka, ewakusiza uNkulunkulu wangabe umjida. Yey. Yey, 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 yey. Yey. Hey. Mina mfethu mina ngithanda lokho. Yabo mina yabo ngitshela ngubongeka Dlangalala la ku-TikTok ku-Facebook ngubongeka buhle bonke Dlangalala. Finish. Yeah. Uzongisola lapho. Ngazi kahle lapho angeke vele ngize ngiphendule. Uma ukuthi ngikuthandile-ke ngizosho ngithi 063. Ngimtsheke izinto ingajwayelani ngabe ngalokhu ngifonela kawu-40. Uyaphumela. Ulokhu usuyangilandela-ke emoli. Lapho ngibhizi ngiqalazana ngifuna ukungena eZara lapha e-Gateway. Angisaduki phela mina ngwasemnambithi. Ngihambe ngiqalaza. Lokhu uzongiqambela ama-ears wami muhle. Ngibhizi ngiyakhetha lapho lokhu ngilandela ngemuva ungicasula. Kanti wena ufunani? Ufuna Mina nje angiwafunja amanga. ufuna sigubhu lesabona kwasho wacima kanjani? Angithi abona mfethu uzongiphazamisa. Mina nje futhi mina menze edrobheni ayifana bale mnambithi bangazi. Okay. Awuzophela ipani ubumjida vethu. Yabo wonke amajita la. Funda wonke umjito la. Uyasho ukuthi vethu ngabe uphelile ipani. Wonke ama-outsider. Wonke amajita bala. Ngisho sibhalile nje labantu badala afuna lokhu walandelile. Mina ngifuna umuntu njengoba nginesidingo edrobheni. No, wesandiso kuyenzeka sekunika inamba ukuze uyakhuluma mase ngiyabona ukuthi mase ngiyablock. Yeheni shembe. Udlame olungaka. Ungathi hayi. Uthi-ke ungathi hayi usandise lohlangane naye game. Angiphela sandise uzojabula ukuthi ngipopile. Ngikunika inamba yami ungifonele ingene. Usho hayi ziyakhala. Uthi nje ngathi hayi usandise umpela lesihlangane lohlangane naye game. Ngithi alright. Vethu. Uthi uyafona ngi-answer lo njani ngiyaphila. Ngikhuluma noba hayi usandise. Ngithi awuvale kancane ngisabhiza ngizobe ngikutshela. Ngizobe ngikufonele noma ngizokusenda something ubone sesengiye free. Uthi alright mama ngibe ngithi block. Hawu. Umnikelana umuntu uzomblock. Umnikelana ukwenzelani lokho? Angithi yabo laba vele abasebenza njalo. Yilo kulandela edrobheni. Uwele irobot naye elokhela. Ugcina uthi yabona-ke lo ukuze ngizokhululeka. Singoze ngigeje nabafana ba-rice edrobheni. Awusikhululekeni yami. Ngizosala ngemuva. Abone inamba iyasebenza. Akubhazi, ayibhazi amonto iyasebenza. Ajabule ngiyafisa ngiyabona. Lapha usuke slim ubloga mina. Kodwa leyo ngeke ungene ezulu futhi manje leyo nto. Ngeke ubone umbuso wezulu. Nangu akhona ecela imfollow. Follow akhona guys. Wemba. Hayibo. Mina ngifunda umuntu oqamba amanga. Buka bethi ziyakhala inkabi la kuma-comment kuthi isihluko esingaka. Umuntu uwele naye irobot yezwa yini? Angiphathi-ke emnambithi nje uma ufuna angithi yabo emnambithi amalona awu-2 khona i-oval khona eMarchiston so bahlukanisa umgwaqo wedwa. Uyakwazi unqamulela ungene uwelele uyamgwaqo ngale unqamulela eMarchiston emall phakathi uyophumela e-oval. Umuntu uzowela nawe anqamulele nawe phakathi emall uzofika kule yesibili. Ngiyacabanga isidingo esilapho. Imali webongeka. On average unyuka nayo icash leli lalapha laseMarchiston enyuke nawe ngama-escalator. On average mfethu awusho. Uthi uyamqalaza akakhathele lapha akasakhulumi awusanuka umlomo. Mina ikona-ke nje ukuthi uma ngisedrobheni. Hey wafethu idesho amantombazane ngathi. Mina ikona nje ukuthi ngiyasho ukuthi ngivele ngime nje
Yabo mina ngiqede ngimemeze ngithi kodwa uzojika-ke ngiyazi uzoqhakaza abantu ngithi uzojika uma usujika hayi wangicasula wena qede ngiqhubeke ngihambe uzongilandela kancane wethu ngathi nedrama nje wongeke edrobheni nginedrama nawe nje edrobheni ngingakudlula mina angiqalazi yima ngifika webongeke yima webongeke on average mfethu intombazane mhlambe nje a week ishelwa kangaki a week like Monday to Friday. Hayi phela kuya ngokuthi unaso nesigcwagcwa khona intombazane engashelwa qobo nje khona intombazane khona abafana nje khona intombazane okuthiwa nje ayithandeki ayinalo gazi Kusho ba abafana bakuphi hayi bo mina ngikaze ngishelwe nje namhlanje ngibuye ngayaphi ukade uphotocopy namhlanje kade uphotocopy ubhizi photocopy lalela angidotshanga ngisho ukudosha namhlanje emsebenzini umshini wophotocopy awukwazi ukushelana awukwazi cha ngisho nje on average makuthiwa nje uyasuka edrobheni mhlambe nje kangaki noma sithi osukwini mhlawumbe umgqibelo uyavuka nje ekuseni ugeze ube muhle uhambe edrobheni mhlawumbe ufike emoli ngisimala endlini labo labafana laba bhemtsango wamuhle mfethu mama lapho usikuphelezele lapho-ke angiqalazi inhlobo ngibheka nje phambili lapho iphefumi yami iyasala ngemuva ngisho lalela ngithi ngiyoma nje labo emgaqweni la kuhamba khona iy'moto-ke awu uzowabona labafana laba phela vele mina ngihambe ekuseni labafana laba lapho kupaka khona amatheksi bayoloku beshuka insango-ke yahamba nozoma ngapha itheksi ozamuhle bethu lapho ngasho ngithi necathulo ngathi obhanana phela bethu yabo ngeke umtshela awu mfethu uthi uyafika edrobheni abantu bayaqalaza woza kushuthe nansi iphawushi labahambe beshuthane ungacelanga woza ngizokufakela iphawushi mahhala uyangibona ukuthi ngiphethe i-apula ungishuselani kushuza ngekhamera endala ayikho nandala-ke sengisuya ngisho sekuvela lezi iy'gadla zey'moto zasemnambithi ngisenzenjani sosobeni and it's not like umcelile and stuff kodwa ngiya-understand sokuwumphanto wakhe kodwa nawe awungicabangeli nje ungishutha ngezi nazi iy'gadla ngizosiposta sithombe mina siney'gadla zasemnambithi eyi mina ngeke nje kuthiwa umphanto wakho angiphathi-ke mina i-iPhone 11 mkhulu wangijwayeli kabi wena uphatha lena enama-3 edla nga-3 wathatha ngimblogge umuntu ongijwayele kabi mina nazo angiblokhana SIA angiblokhana kodwa ngisho futhi mina ifana nami ngiyayithanda and futhi ngishutha kahle okay uma ufuna ngishutha uthi anginikela kuhle khona ngikukhiphe kilo 10 rand ngisupport kodwa uzothi mina angithatha isithombe esigcwele iy'gadla zasemnambithi ngizosiphosta phezu isithombe mina bonke ngangashuthwa ebhisha ngithazi nini sasiyogijima ebhisha yabo sifuna ukudlala amabhayisekile wesiyabonga isigadla imoto lezi ey'khohlozelayo yezwa bonke siyodlala amabhayisekile hayi sifike sipake siyabo siyodlala amabhayisekile hayi nayi inkalakathi sishaya iy'thombe yabona elwandle 50 rand isithombe badlali uthi uyazibona isithombe sika-50 rand hayi bo lesi sithombe ngathi iphupho kodwa bafo sika-50 rand engingasicelanga hayi isikhombisa inkalakathi isikhombise zize mhlawumbe angazi zibe ngaka mina mfethu yasa vele samnika 50 rand sayibafu cela mfethu uyidilithe zoyithombe monje yabo wayidilitha I think agcina lapho kushutha umuntu engangicelanga uvele wasukela nje mfethu wasishutha ngekhamera engathi sibomvu ongasazi kindawo kodwa lo mjida mfethu wathi omunye kimi ikhamera yami ishutha kancane ungabuka nefoni yakho ngani manje uzuthi mina angimeke nazi lezi moto ufuna ukuthi sagcwele zonke lezi moto ezwenza i-background ibe yimbi
Uthi angime ngishuthe. Ngcono uma ukuthi yabo mhlawumbe I think lapho ingcono koThekwini because lapha ebhishi-ke kuhleke. Akukho gadla zemoto. Shuthi mina uza hayi. Kodwa ima-ke Bongeka, hhayi phela mfethu nathi masithi siyoyidlalela amabhayisekili, asikho semudini yokushuthwa, asicelanga ukushuthwa. Capture i-moment nje. Cha, sinawo mangithi sinazo iy'ngcingo zethu lezi ey'namakhamera. Umphanto wakhe. Ingakho samnika 50 rand. Samnika, sacela ukuthi uyi-delete. Siyakucela. Ngoba ngenhlonipho funda khona hayi siyamazed, hayi bafo. Siyabonga, moja, sure. Kodwa iy'thombe siyabonga. Hayi si-right. Sinamafoni la, lawa nezinto ngemumva. Yabo. Yabo. Goodbye, bra. Abantu basukelana nje Thekwini-ke baningi-ke la uma uhamba ngaphakathi edrobheni. Yabo nje ko-workshop. Nje kunje phela Hayibo man, okay, angimind yabo ukuma edrobheni ngishuthe. Into engingayithanda ile yokuthi yabo mina ama-taxi ami amba ngala ukuma noma ngayiphi imoto khona. Usunantaka iveni lamkhulu usithole lilusile. Lirusile ikhulu iveni lamkhulu usithole. Ngishuthe eduze kwalo. Uthi angisithathe ngesipostable sona. And abantu yabona khona indawo kuthiwa is-Escorts engala. Uyabona abafana balapha Escorts bashusana endaweni e-right, e-clean. And abantu bayayiphosta zayithombe ukuthi indawo suke zizinhle. Inkinga labala eMnambithi bamanje noma ilaphi. Hayi abantu bayayiphosta. Bangcono bola eMnambithi kukhona futhi laba bashusana lapha ngase-Oval Mall labo ba-right. Kodwa nje khona laba la ngase-Passage lasePhepu nayo inkinga wazi eMnambithi. Yazi leyo nto ibangwa yini? Phela angithi yonke into manje isinomzila. Ngeke ufike uzoshutha la kushuthwa khona. Uzotshela ukuthi mfethu siyacela usimuvele kushutha mina noSiyani noPhilani noBonga la. Cela usimuvele, yabo? Manje bavula umzila wabo lapha. Uyithole usushutha-ke, thothi uyithole usushutha wena ngaserenki. Hhayi ukuthi nakhona kuhle erenki kodwa nawe phela yabo ufuna ukuzophanda. Kodwa lo mzila walaba bafana laba bashutha la ngase-Goka's Farmers. Awukho muhle umzila wabo. Cha, phela ngithi into engishoyo ukuthi uma ufika yabo asithi mhlawumbe uyafika Bongeka uzosho mhlawumbe kunamajita awu-4 ashutha la ku-right khona. And asekhande nawo into engathi yiqenjana manje ukuthi bafethu siyawuvala umzila manje akushuthi umuntu. Uthi uyafika la kuthiwa hayi mfethu siyacela mhlawumbe makukhona ongekho ungashuthi kodwa njengamanje yabo. Nawe uthi uyophemba-ke indawo yakho ume ngaserenki. Kuxeka abantu balokhu beyiquleka nje iy'thombe zakho kanti yabo uma ushuthe ngaserenki. Kanti vele ngizosiposta up isithombe zethu zaserenki. Nazi nesikigi lana nabafana bengichama yonke indawo. Nazi ashunqa isikigi la. Nabe ngichama yonke indawo. Angisazi nokusmayila kahle. Isikigi ngesihleli la. Ngizodlala ngathi. Udlala ngathi. So manje-ke ihasi lomjita-ke igcina ilimala kanjalo ukuthi mfethu uthole yena. And mhlawumbe uthi omunye futhi akayicuphi ikhala ukuthi abheke mhlawumbe indawo e-right. Yes. Inkinga kumele abheke indawo ehamba abantu kakhulu. Ingakho bezogcina beshuthele emarenki. Cha, Bongeka, not necessarily ukuthi ehamba abantu. Wena bheka indawo e-right. Yazi nje fana nani le? Fana nomuntu mhlawumbe othi ufuna ukudayisa ufuna ukuvula itafula bese ucazodayisa yonke into. Yabo? Uma uvula itafula mfethu dayisa mhlawumbe ama-fruits uthi mhlawumbe banana apple pay. Yabo? Udayisa namasokisi ibhayisekili lekhehle. Uyayibona-ke leyo nto. Nawe mfethu uma ushutha thola indawo e-right wena wazi ukuthi umuntu ozowokha la ngizomcapture noma kanjani. Yabo? Sizoba right eso sithombe. Then uyazi ukuthi mfethu mhlawumbe out of abantu abawu-10 ozobashutha mhlawumbe abawu-4 noma abawu-5 bawo-showcase ukuthi bazoyithatha ithombe ngoba zinhle. Versus ukuyoshutha erenki ushutha abantu abawu-100 abazonqaba bonke ngoba ushutha kuvela ikhwantamu. Hhayi eScott impela bashaya u-1 wethombe. Nala eMnambithi kodwa ngase-Oval ba-right. Kodwa nje yabo laba bajwayele ungivimba. Hayi.
omunye wazi wangidelela ngathi yabo nje wena hayi ngesikhathi sakho namhlanje ngizobamba elinye ilanga engahambeli hayi ngibona lo ufuna ungimoshela usuku lami lo ngoba ngiyazi ukuthi angisithandi isithombe siyimbi iy'moto nazi ziyaqhamuka nanka amaphepha phansi ngizosenze njani leso sithombe Cha bekuzosifana hayi bahlala ngami bese uma sekufanele size kuyena siza kanjani? hayi bo mina ngagcina besendelana ku-WhatsApp Hayi bo I sigaga think sigaba. ngagcina ngisho sakubona 2022 wawusendela ku-WhatsApp Kusho ukuthi kufuneka phela hayi bo. abanye bethi Bluetooth Phela sekunamafoni angithi abuya ngayenzi leyo nto. Lawa amafoni ayis today. awusekho Bluetooth awusasendelana no-Bluetooth Cha ngisho ukuthi kunamafoni kuney'nhlobo zamafoni kusho phela uma une-iPhone shuthi-ke bazokusendela ku-WhatsApp uma uthi nami kusho ukuthi abanye uyabona. quick share nangujobesho Oh quick share. Hey kodwa hayi. yebo kazani ngishaya nge-donation ngiyomasajo hayi bo angazi ngisebenze kanje Ukuthi wena yabo uthi labo ngeke. we-Dubai abo namhlanje yilokhu ngingaqala emsebenzini ngiqala ukuphuma lesikhathi engiphume ngaso Ngoba hayi ngeke ngisho mhlawumbe bakhona nje la bazozawula ingane phume early noma phume late. ngiphume late Contact overtime. ngasuka lapho ngayofaka iy'nzipho because iy'nzipho zami zibe ngiyikhiphe namhlanje emsebenzini Kade ninziphe emoja nje inini izolo noma inini nathi sikhuluma. bezi-right inkinga bese kuphuma olulodwa manje bengingasabukeki uma ngithe Eish. ngahamba ngayikhipha namhlanje bese ngiphumule emsebenzini Waphinde uyifaka futhi. bese ngatshela lo gelo ongenzayo ukuthi hayi my love ngeza ngizofaka iy'nzipho inkinga nje yini angazi ukuthi ngizoyigeza kanjani igqe ziyangigwaza Hayi bo. Ziyalimaza. ikeki ngempela ngizoyigeza kanjani ziyangilimaza Inkosi yami. Hey uyabo ukuthi icije kanjani plus zintsha-ke lezi. zisabuhlungu Bonke. Ngithi mina phela usulungisela i-big days. ne Ngluze amaleshi uzowafaka next week. Hey kodwa baby. Yimi. Hawu bangani bami ngazi ningibone nginey'nkopho ey'shodayo. Yabo nabongeka Ngizofika next week mhlampe Wednesday or Thursday. Ngizo-installa Friday. Hey wethu. So wenzela-ke manje uhambo. Yabo into engibhora tu nge-installation ngoba ngihleli ngishotheka. Mangiqeda mama sengiyikhiphile lezi y'nwele zisuke ingasekho. Hey wethu. Zonke. Kodwa yabo bongeka bese kutshela ivari. Hayi wethu umoja ngisho ungayifakile lento. Dubai. Angisho ukuthi ungayenzi. Angisho Dubai. Nginibuzile ngathi it's gonna be my first time. Angikaze ngigibele mina ibhanoyi. Awu Jesu. Angikaze. Hayi bo. Ima. Dubai ufike uthi sanibona e-airport sengifikile. Uya-check-in phela mawugibela i-SAA yaba SAA Lalela emsebenzini bebengihleka bathi yewena ngani ngiyababuza ngithi mina guys okay I know ukuthi mina ngo-check-in nani sure but sengiyababuza ngithi mina mangifika lapha ngofike ngithi sanibona e-airport sengifikile uku-check-ina nje bethu but ngizoba 2 hours early uzobona yabo namhlanje sayikhuluma lento sayikhuluma lokho ngiphophele ngishiyile ibhanoyi efesini ngiphaphameke kabuhlungu kanjani ekuseni usuyaliphupha hello mawusuphupha ibhanoyi likushiye kanti uhamba nini yabatshela ngithi mina ngihamba Friday
Asumphathi ayisho ukuthi-ke next week ngaleli yafika la Monday yabukho emsebenzini. Ngithi mina hayi ngizobe ngikhona. Lapho ngazi kahle ukuthi ngiyobe ngekho. Awu phela kanti wangithi wathamba uLwesihlanu nje. Phela kuzoba Friday ngizobuya Monday. Nkosi yami. Angisazi manje mase ngiphupha ibhanoyi lingishiya ngasho ukuthi Hayi ibhanoyi alihlangene nalutho-ke nje mfethu ubuye uphuphela nje akuyona hayi kodwa hayi usunehaba kodwa la nkalakatha hawu iphuphe lingishiya. hayi bo webonke ey'ndabeni namhlanje yabo lawa amancane ukayibuka iy'ndaba Hayi ngibuka TV mina. ngibone nami la ku-TikTok leya nto Bengakahlangani nayo. kodwa bekuyila amancane Liwile. ikuphi WeDubai. Lalela kuzokhona into bebeyenza umuntu ezizwisa usound webhanoyi. Ngithi hayibo. Ladumisa kwesikheqekheqe sakamabazi nje. hayi ngiyayibona leyo video akulona ibhanoyi ngayibona leyo video ngayibona yazi awucheck-in i-weather ngelanga ozoflya ngalo ngoba leyo nto mfethu ine-impact severe ekundizeni kwakho ngoba yabo mina mfethu ngake like my worst experience ngifly ngangisuka ePE ngiza la eThekwini khona ilanga la kwakuthiwa khona kuphephuka izinto zabantu angazi konanda kuphi mfethu yabo angikaze ngithandaze ebhanoyini yazo ngangiqala futhi hathi mina ngathi kwakuthandaza wonke umuntu ngoba kwakunesichotho khona isichotho I think sometime last year noma lo yanyaka sabulala abantu kwaphephuka abantu eThongathi yakhumbula phephuka izinto eThongathi Hayi bo ngitshela ngathi zobe kokuqala kwamanje nje uyangithusa cha ngithi checka iweather lokho ngikwenzelani ngenzela ukuthi at least wazi ukuthi iflight yakho izoba smooth noma izoba bad izoyisa ebusuku hayi kungcono thina kwakuyisemini and ebusuku isikhathi esiningi the reason why I chose indaba yasebusuku ingoba ngoba mhlawumbe emsebenzini mhlawumbe ngo-12 noma ngo-1 bese ngiye eThekwini yabo uma ngifika eThekwini ngifuna liyasho uyaphi emsebenzini ongitshela uyaphi ngelanga uyoqala ukundiza ngebhanu uyaphi ngempela ufuna ukusebenza tebuko ubani uzama ukupromote sengizoxoshwa angikwazi Friday no Monday ngikunika mina amagama akhayo yabona inkulumo yakhayo yeyifaka umphathi man yeyinayifaka nayo uyalova man yeyifuseke yinje umlungu wena uyoqala ukuflya yeyifuseke umphathi man yeyinayifa yabo nje la Dubai awuzinto nini ngoJune ibirthday yami umngane wami ngithathilwa ngisa ku vacation yezo yeah alright into mina ngiyasaba no hayi into nje nawe Qfethu mina ngiyasaba ngemkhunjini oqala ngikwazi ukubhukuda wathi nomkhumbi masuke etume sominza hayi asazini esibonga nje since kwi-birthday month yakho you have to face your fears yabo wavuma nawe hayi phela uthi I must face my fears ngithi hayi alright sure hayi yipho isilaba siyofisa ama-fears hayi sathi uba isithusa emhlanga isize lapho ehamba ngicela ukukutshela ukuthi kwaqhamuka igaga zingakanani wathi umkhumbi ngathi shem kanje wathi umkhumbi usubuya angizabe uma usubuya usuhamba kancane wathi ibo bengamlinga ngenza lempela uNkulunkulu ngicishe ngiyofa ngiyamthesta uNkulunkulu man ngiyamthesta uNkulunkulu ngathi le nginama-goosebumps ngithi hayibo ngaze umlingo usomandla ngithi walivelelela gaga silivelela nje lavelathi mbu umkhumbi hayi buyosho phela nokuthi wawenzani ubuyosho uthi wawenzani no manje sengicabanga indaba yokuthi-ke kuzoba ngake ngizogibela ibhanoyi sengicabanga nje loya sound hayi buya kusongayona isound
Ngiyayazi leyo video ayishoyo. Akuyona sound yebhanoyi leyana. Bayenze baningi leya video. Hayi akuyona alikho ibhanoyi laleya sound ngeke. And mina angichuzanga ku-SAA lo SAA wararara. Ngithatha uFlyisa Fair mina. Ilona impela. Hayi ilo yabo nje mfethu abantu abaningi abaflyayo baflya ngawo uFlyisa Fair. And hayi mfethu uFlyisa Fair unama shortcuts. Hayi ayikho leyo nto abantu baqamba amanga. Kodwa yabo le video ayishoyo I think bathatha isound yemoto ebhedayo. Ayikho sound leyo leyo nto. Hayi ngeke mfethu. Yabo bonke yabo na effects mfethu ngizokutshela yona. South Africa mfethu we have like in terms of big airlines I think ama-stats ethu ama-stats ala South Africa asinazo like asinawo ama-accident ama-flights asinawo mfethu. Yabo njengoba kuyathi mina ngasuka e-PE ngifly ngize eThekwini i-weather ibheda ngempela kodwa i-pilot yethu mfethu somehow landed the plane safely kwangalimala muntu kwangenzeka lutho wrong yabo. That tells you ukuthi one ama-flights ethu are up to standard, two ama-pilots ethu are well trained as South Africa mfethu, well trained. Wonke umuntu ashaya izandla bethu lende lapha wonke yabo. Mina mangifika nje before ngingogibela ibhanoyi leni ngifuna lo shwama lwaseThekwini. Yimuphi lo shwama omnandi? Ukuthula ngaseDafix. Awukho airport ushwama. Hayi angithi taxi izongidiliza bese mina ngothenga ushwama bese ngiyawudla bese ngiyahamba. Izokudiliza eThekwini? Ngizokuyisa airport ke nje amkhululeko. Hawu. Okay. Ngizokuyisa airport. Ngikushwama. Ikuphi lapho udayisa kuphi neTheku? Ishwama igcwele iTheku lonke. Khona ngimbone udla angazi kodwa lapha ngathi angazi sebani. Kodwa uthenga ngaseDafix. Kodwa wongeka like shwama. Ushwama seThekwini umnandi kabi. Awukho lapho eMnambithi ushwama? Hayi njengoshwama laba abangasile abadry. Iyafana nje ishwama yonke yenziwa yile labantu labo baqoba inyama bafake kuflour then awufani nje ushwama seThekwini nje uspecial. Hoyibo. And I've been to Durban yabo nje inyanga yonke ledlule bengitanta iTheku. But akusakuze kungifikele. Usuka awutaste kodwa? Ngiholela mabekudla phela la ku-TikTok. Noma u-screenshot ke so ubheka sukuthola. The fix konje kuphi ku-Smith Street ukephi? Lapho ke lapho uyawazi uDafix lapho ngakuphi noma uFortune. Bathe uFortune noDafix. Kodwa ishwama igcwele iTheku lonke mfethu. Ishwama igcwele. Lo best ufale isijuice banana. Tholi lo ivideo mhlawumbe yakhona ukuthi yini igama lakhona. No. Khona igama lakho kodwa ishwama igcwele iTheku lonke. Igcwele iTheku lonke ishwama mfethu. Sengiphethwe isisu. Njengami inhloko engidlile. And yazi nje bonke iland khona izinto engangena ebhanoyini engithazi. Hayi mina ngikwazela blocking le. Usize wesikhwama khona isikhwama bathi like mhlawumbe luggage yakho mabethi carry on futhi uzongena nayo yabo usize like ileli suitcase elincane mhlawumbe cishe lifika edolweni. Mali ngaphezulu kwaloko ulifaka ne-luggage enye futhi kufanele ulirephe. Mase uthatha izinto vele? Ufica ngaphambili. Khona i-compartment ye-luggage ebhanoyini. Hayi ndofunda safi. Hayi mina ngizodla ishwama nje. Bese ngiya-order ebhanoyini ngizasa kahle i-content. Hawu bobo. Kuyadliwa. Kuyadliwa i-Flyisa Fair kuyadliwa kodwa I think mostly ama-snacks. Ma-drinks. Angithi vele ngizobe sengigcwele ishwama. Khona namanzi amponjwana. Khona namanzi amponjwana. iFlyisa Fair inawo amanzi amponjwana. Hayi badlazi ngifike eCape Town sengiyidizi ngingasaboni. Unokulenda kahle.
Hayi bo. Cha phela ngeke uphuzele ukuthi ungaboni. Hayi mina ngiyaminya. Mina esropay ngiyiphuza kawu-2 noma kawu-3. Cha, phela ngisho sebhanoyini la uhleli nabantu futhi mhlambe isithi yakho mhlambe iphakathi nendawo, yabo? Khohlwa-ke ngithathe nje esewindini ngihlale ngashutha amaphiki ebhanoyini. Oh, futhi ubhukhe early enough. Ngibhukhe bengakapheli ngisho inyanga lapho ku-27. Futhi ibhanoyi lakho belingakagcwali ngoba abantu Mina ngisa-rich. izinja. Ayawobethu. Kodwa futhi ubhukhe isithi right. Ayisithi right. Abo bengicwele nje ushwama lesihamba siyothenga bese ngiyodaya. Ishwama, not even enye into eThekwini. Sengi-right ama-restaurants eThekwini. Hayi ngi-right. Ufuna ishwama manje? Angifune McD. Angifune lutho. Ngifuna ishwama nje. Uthola igama lawo ukuthi yini mhlawumbe lo muntu awumbone udle ukuthi uthole ivideo yakho ufuna ishwama. Yo, umngakanani omngaka. Ngathi ile khunjana le mbongolo. Hayi bonke ngizoboshwa inhlamba. Ngithe ilokhunjana yembongolo. Ngisho konke uzoboshwa. Inhlamba le? Idiki yembongolo. Bongeka. Kanti njani? Mfethu. Hayi bongeka. Ngiyangixaka mina mfethu. Wena ngabe ngimsilela i-flight. Wena ngabe ulungiselela i-flight nje mfethu. Hayi bo. Siyaphela swizwe njani? Ngilungiselela i-flight lami. Wena bethu angithi mhlawumbe uzohamba i-weekend obviously ngeke uphathe isuitcase elikhulu. Case lakho i-luggage yakho uzongena nayo. Yabo nje makuyile. Ayikho iphani nendawo. Futhi mina ngumuntu wesifazane mina ngiphatha ama-outfits awu-3 ngempela. Mhlawumbe ngizophatha awu-7. Nkosi yami. Noma awu-8. Ukushuthi isikhwama sakho. Ukushuthi i-luggage yakho ngeke ungeneke nayo. Uzoyifaka. Ngeke ngizongena nayo. Bese yiba ne-change of mind la. Ya, kufanele ufike uyirephe. Angisazi malini 115 ukurepha lapha e-airport. Bafike ngihamba nawe makaya. Bafike ngizokukhombisa. Khona bafike bekurephele khona. Ngoba ungayirephi uyokubona kwabona uSawule. Uyokubona. Hayi khona usukelahlekelwe i-luggage yakhe lapha e-airport. Ngiphinde ntshontshe kanti nini? Yey, e-airport. Uyokubona wabona. Ungayirephanga uyokubona kwabona uSawule. Ufuna ngathi angithi uphatha ikesi le namasondo. Uthole ingidi encane nje. Ngicela mhlawumbe uzoba u10 edrobheni. Uthi ngidi fast bese uyarepha. Awunani yantshontsha. Uyokubona okwabona uSawule. Ngiyakutshela. Kunithemba kwami. Hayi airport hayi la South Africa. Airport ayikho right la South Africa. Kodwa phela manje asiyancipha ama-incidents obugebengu. Kodwa nje ungaba-try. Sengifika kanje kumele wazi ukuthi angisenabhetri. Ngisuke ngihlele eduze kwe-charge. Hayi mfethu hayi asilale bonke ku-1 manje mfethu. Asilale. Hayi busutala wedwa-ke bhemu. Hawu angithi ngithi-1 nje kulethe manje. Dubai. Ya. Laba into engiyicasika uma ngivuka ekuseni. U1 manje mfethu. Hayi bolala-ke bhemu. La wenza into right-ke bonke. Awenza into right. Awusuduka ufish lapho. Yenza into right. Yenza into right bonke. No, kule mina wenza into right mina. Okay, kulungile-ke sokhuluma. No-Andre ngilahla nje namhlanje. Hayi mfethu hayi yabo kusasa ufike ngizobloga yona abafana. Hayi mina mfethu ngithe ngizothenga ishwama nje. Hawu sengi-over ishwama. Plus yazi benze njani ishwama iba kwi-special.
iba kwi-special ihambe na something. Uthola u-2 angazi ngomalini. Cha, phela u-2 angazi ngomalini. Oh, khona ngimbonile ethi angazi awu-2 angazi noma u-3 uyathenga u-115 noma uyathenga u-2 ngo-150. Kusho uzodla u-2. Hhayi yebo, la sengathi ngifike ngisho eCape Town ngingabe ngisaya nani kodwa ngizofika late mhlawumbe ngo-10. Nje uzoshaya 2 uwedwa. Hawu bra ngeke 2. Hawu. Cabanga nje. Awu ebhalweni lithenge lokhu. Ebhalweni ngithenge. Ibhalweni uzothenga amanzi kuphela. Uzothenga amanzi. Still water. Uzoshaya still water. Yabona nje. Engikwazi uginqa futhi ngizongifuna etoilet mina. Hawu bra ngeke. Hayi awufika eCape Town. Ifika eCape Town mhlawumbe uba i-hour. Hayi 2 hours. Hayi basuke besho ukuthi 2 hours. Kuyenzeka mhlawumbe ukuthi bo-hour no 40 minutes, mhlawumbe hour 35 minutes. No better. Hawu qedzithi ulende. Hawu ufike lapha ya. Like angazi noma iKhayelitsha indengala like musuphuma lapho N1 umbala umgaqo. Lapho neyenelo nepheka Uber ngidilithile kumele ngiyibuyise. Uyawudinga u-Uber eKapa, akudlalwa nengane ku-serious, udinga u-Uber. Uber app e-right nje active uyi-update. Yeah, kumele ngiyibuyise bengidilithile yazi. Ngalokhu usebenzisa uBolt ngoba Yalela. Ngikutshela ukuthi khasi ngibe-vacation. Ngathi ngiyikhulume le nto. Umngane wami a-request-e yezo. Athi abo sasilokhu sishintshana phela ngamagame. Ukuthi okay, so-request abantu. A-request uBolt. Lapho sasilapha sogibela umkhumbi. A-request. Afike uBolt kaBolt. Hhayi number plate uyena nobusulu. Inkinga nje mangimbuka esibukweni. Ngathi awuyinyoka. Ngithi ngiyambuka ubhuti kube ngathi uyangibona vele. Ayibo. Worst experience fethu noBolt yezo. Ethi ubhuti efifike labo ethi amehlo kanje amehlo akho anjani. udakwe insangu noma Angazi kodwa ucweza kaningi ngencinzolo Q. Kiss mina. Buka lo. uyabona kodwa umshayeli wenu noma akaboni. Ubheke phambili lapha ngasayishaya imoto ngithi lo ngizophuma mina la. Ngamanje ngifele endleleni osinqonywa. Nofela ko-Bolt ngelilanga download i-app ye-Uber ube ne-Uber. No nginayo ngizeni uQ no Bolt mina ngi-Uber. Niyashintshana. Yes ashintshana ngo-request. Yazi ngicutshela ukuthi ngazo ngithi uyashempa athi uQ yindaba. Usawamehlo kayi. Ngithi lo bhuti lo usevuke iy'lwane zakhe lezi akayosinquma sinike zona. Hayi bayikho leyo nto mfethu ayikho leyo. Umjidi uyayisebenzisa. Ngathi uyashempa. Hayi bafethu. Umjidi uyayiphathela mhlawumbe uyabehlafifiyela kodwa uyayiphantela nje. Ayathuzelwa amehlo. Uyahlina mina ngiyezi ngithethe kwi-interesting obhuti laba ngijela uba request sixoxa nabo size siyofika. Ngithi noma sengifikile lapho ngisithi uma sikhulume. Hayi phela kushuthi bethi kushuthi umjidi awayikhathalele hayibo. Hayibo ngabo nje ngaqeda ukuthi weshembe athi uQ yindaba ngathi ayi lutho right. Ngaqeda ngometha ngathi ey awuthi ngishare usisi wami location. Hey besenza kahle. Lapho ngifuna ngizwe ukuthi ngishare location ke manje umehla ngithusa. Hey bongeka best nje bethu. Senza u-Uber, travel around with Uber and then ngeke uyisole. Yabo. Ngaloko nje ushaya ngesikele. Nangu akhona ethi wamuhle. Nangu akhona. Ngiyabonga akhona. Thank you. Makhambule. Thank you. Bongeka ngeke bese sikhuluma.
Asikhulume kusasa. Bye Dubai. Correct. Sharp lapho. Sure. Uthuma ahamba kuDubai ke. Dubai vele uphuma ngo-1. Hayibo, Nkosi yami Sono. Hayibo. Buhlungu insini, why? Guys, I guess the queue yami and I'm late to leave. Let me leave and love you. Good night. Ndale kahle. Ngisayelo 5 hours ukuthi ngivuke. Ukuthi ngisayelo 5 hours ukulala. Then after 5 hours ngiyavuka. Good night. Bye. Bye-bye.